Ngilalele kufundiswa ngithi we need to do this more especially now. Hey, isikhathi asikho. Yabo, isikhathi sishintshile, bathandekayo, akusafani ney'nsuku esimzukwane saqala ukukhona. Times have changed and sikwi-season lapho khona, and 2025 is a critical year. Yeah. Oh yes. Singena kwi-season of the glorification of the Son of God. And he's going to glorify himself through his church, his body. Ibandla lizongena enkazimulweni, and inkazimulo kaKristu uma iyenzeka lapha ngebandla, iBhayibheli liprofethe lathi the wealth of all the nations izogeleza zize ebandleni. But uNkulunkulu will not begin that until thina ngaphakathi we know how to handle wealth. So lessons such as this one are timeless lessons. Are lessons that speaks to the season. You may not maybe do ibhizinisi elizokwenza like libe likhulu lambe liyongena kuma malls, but your mental acumen must be business minded. Ngoba as a child of God in the last days, you will have to handle wealth where Christ will be healing the nations through the church. Angayishumayeli, I'm just passing by, ngenzela ukuthi sibone ukuthi asingayigcini lento la enyangeni. Ingayo kusebenzela emakhaya. Let's create platform. Kwenza abantu abasha inhle ngalokho, ngoba iyasinikeza ithuba lokuthi kube khona izinto esizenzayo ezizosisiza as young people. Thank you so much, bathandekayo. We sinane ministry of the teenagers lapha kaDabeka. Oh, I was crying. I just remember the days of my teenagehood. Hallelujah. Abanye bavale bathi ngiyahlanya. I had to face icala engingalazi. When God spoke to me ukuthi there shall come a time where he will be using children in the church, I started to announce what God was speaking. And it put me into big trouble. Kwathiwa ngikhuluma into engaziwa la ekhaya. Ngaface icala, ngabizela ecaleni. Hey, Nkosi yami. Kwathiwa but the accusation, kwathiwa thwala uthatha abantu abasha benza babe disrespectful kubantu abadala, bagibele emakhanda abantu abadala, bachachaze emakhanda. That was the crime. I wept like a baby in that day. Hey, Nkosi yami. Because I didn't know ukuthi kanti kuyicala ukusho into eshiwo uNkulunkulu Oh, Nkosi yami. In my own church. Hey, Nkosi yami. No, ngangingekho kwelinye, ngangikuleli. Nkosi yami. Ngabizelwe ecaleni ku-RCC. Hey, Nkosi yami. Ngizophendula, why am I speaking like this? Hey, Nkosi yami. Whereas ngizwe uNkulunkulu mina ekhuluma. Hey, Jesu. Ngoba ngaba yi-teenager ehlala noNkulunkulu emthandazweni. Amen. Ngikwazi ukuhlala ngedwa ekamelweni ngithandaze kushintshe kugcwala intuthu. Ngiyi-teenager. Hallelujah. Know that. My first sermon in Plano youth service. Yakhe indlu. My local church emva kwemvuselelo ngabakubhemu ngabo bathi kwangabo 69 ila bandla lakithi lakho umjondolo, kwakhonzelwa umjondolo saze sazalwa nathi sakhulelwa kukhonzelwa umjondolo, ngase ngasindiswa ngina 17 years. The following year sekuna 18 ngaplana for the first time ngizoshumayela on Thursday. Ngaqala ifasting ngoMonday ngoba kufasta umuntu, ngathi ngoze ngikhumule ebusuku sengibuya ukoshumayela on Thursday. Ngisaba uNkulunkulu wathi angikhulume ngoHaggai chapter 2. Yawa indlu lapho, amaplanga yawa, manje kukonakele. Ngangakhulumi mina ngale ndlu, ngangikhuluma ngendlu lengibhalwe lapha Haggai chapter 2. I'm young, I'm a teenager. Angazi ukuthi ngikhuluma ngani, ngikhuluma ngenkazimulo kaNkulunkulu ezoba nkulu. Kwakunendlu yokuqala from that sermon leadership yahlala phansi yathi madoda bazalwane sizokhonzela kule ndlu kuze kube nina simuzwe uNkulunkulu. Ingaka manje indlu yasekhaya ingangale futhi ingangale. Yes. Jesus. At age 22 sebeshiye at window level. Ngisaphuma e-university ngakawutholi umsebenzi ngisahleze ekhaya I led the project. Yokwakha indlu yaze yakhipha yavalwa phezulu. Yafakwa iroof. Bavuka uSanibhalathi bathi sidla imali. I presented ngoba I was a project leader. Angithi bonke abantu abahamba emsebenzini mina ngihlezi ekhaya. Yimina oyothenga, yimina okukhipha imali. 22-year-old. Asihlanyi, asihlanyi, asihlanyi. Zingane zala ekhaya. We know ukuthi uNkulunkulu uyamhambela umuntu osemncane ekuthini. That we know. Akuyona theory, it's what we lived. It's what we experienced. I presented the financial report. Every slip was there. The slip sokuthenga ilunch e-KFC makuyade kuyothenga i-material. Every slip was there. The only thing I could not find was R2 ngawuphatha ngesandla. Hey, Nkosi yami. Ngathi nayi imali ewithdrawile nakho kuthengiwe. Ngithe uma ngibala ibe engawubona ukuthi ishonephi R2 ngathi nawo ngawubeka phambi kwetafula. Oh, Nkosi yami. Redeeming the time. Asifunde verse 16. Sikhumbule Baba othandekayo siyabonga. Ineffective on us. Hayi. Azizinto we're not going to speak evil of them. No. Ukuthi nje they no longer apply to us. Nkosi yami. They add no value to us. Hayi, Jesu. Zinhle zona but zi valueless. Yo. Do you know ukuthi uhambo lwaka-Israyeli laluthini 40 years? Babengakhi imizi, babehamba bebeka amatende. Huh? And uma ifuna inyakaza babawabhongula amatende. Bawagoqa. Bawafake phezu kwelwane bahambe balandele izwe. Oh, Jesu. Liyasiza intende ngoba lokuthi mabehlezi linetha banganethwa. Mabekhempile kunomoya umoya ungabashayi. Ilanga lingabashayi. Kodwa if uma selihamba amatende abo abethelwe yibo ebekhishwa yibo. Ngoba now the cloud has been lifted up from the tabernacle and is now in motion. Oh, yes. Abantu abayizimpumputhe uma ifuna inyakaza besibona sibhongula amatende bathi niyaphi? Hey, kukhona esiyibonayo besiyilandela iyanyakaza manje. Yini sakhe subsidy singakafiki la siyakhona? Help us, God. Yo. Is revelation. Nkosi yami. Him revealing himself. No, it doesn't stop. Kanti uthi amakherubhi ezulwini why kuthiwa ahlale athi ungcwele ungcwele? Uyabona lela gama kangcwele ukuthi i-root yalo ithi different. The reason betshele elinye angithi njengoba mangaka ayisithupha lithi mandiza elinye lidlula phambi kwethrone lithi libone into. Laba abanye bangayiboni naye ubona for the first time, bese yabatshela ukuthi njengoba ngiqeda ukudlula nje usehlukile, aseyona leyanto esingigcine iyona. Kuthi makushona elinye nalithi, hey, lokhu kusitshela khona nama angisaboni khona. The moment he becomes stagnant, abe into eyodwa. Is either sesihambile sile uNkulunkulu asambone guquguquka, noma sifile singamathambo omileyo kufanele kuprofethwe kuwona. Kuthiwa amathambo ondini, zwanini izwi kaNkulunkulu. Ngiyathandaza manje. Ya, ngani 5 njalo bengangitshelanga, sengiwe sifuna incwadi kaMatthew iyo kayide uthandaza. Maye bakhipha, bese kuza tholakale sekuza impumputhe nezinyonga, kuthiwa baphilisa bonke. While enza ama miracles, kunabantu ababengaxoshwanga. Abapriest, they did not complain mayexosha ama traders. They did not complain mayephilisa inyonga, evula amehlo impumputhe, but they started to complain the moment children began to worship. Yeah, ne? That's why they raised their complaint, and the Bible kuthiwa bacunuka, so angry. Now funa uma uyibuka lento, kusho ukuthi nayi into eyenzeka la ngalesikhathi ingane zivaliwe zingadumisi, in other words zingekho ngaphakathi, indawo yazo ithathwe i-trading business. Ukutrade lokho kungaphezulu kwedlula abantwana, so njengoba bedlala lapha ngaphandle, akekho onendaba nabo. Sonke sinendaba yokuthi yiphi ezolala igobe upholo. Then we begin to ask ukuthi zishonephi imangaliso esasizizwile ukuthi bezenzeka, ziphi? No, sishintsha priority la ngaphakathi, and into ebuhlungu, at the expense of the children. And then what God is doing, njengoba kuthiwa nje let us redeem the time, we must tap into the timeline kaNkulunkulu, sibone ukuthi sikwesiphi isikhathi manje. Bengasafuna ukufunda enye indaba, but mawuya ku Matthew chapter 11, there's something that is said by Jesus there. Uthi niphume emakhaya neze ehlane, nithi nizobonani? Nizobona umprofeti? Uthi, yes, a prophet indeed. Ekhuluma ngoJohn lapho umbhabhadisa, kubona yeah. Umessage ke, from the days of John the kingdom of God suffers violence, and the violence take it by force. uJohn lona, bazalwane, was not only a human being, was not, he was, angisho wayengayona, ngithi was not only a human being, but also he was a time, he was a season. Amen. Wobona ngoba i-anointing yakhe was extraordinary. He was baptized in the Holy Ghost while he was still a 6-month fetus in the womb of her mother Elizabeth. Uma uMaria ethi uyobingelela, ebingelela kwa-Elizabeth, uthi uyaprofetha uElizabeth, uthi kwenzeke kanjani ukuthi unina Unina wenkosi yami angihambele namhlanje. Athi Maria, kukhuluma kuni lokho okushoyo? Athi uthe uma ubingelela wagxuma umntwana esiswini. Because this child was not just a child, but he was a time in the calendar of God. He was a season. Lalelani bathandekayo. What God is doing ngabantwana, children and teenagers now, it is marking a change in the season. When God visits children, you must know a season has changed. And when he visits them, uzawuthulula umoya wakhe phezu kwabo. Lalela, bangena the season of the church. The Joel uyaprofetha uthi, in the last days I will pour out my spirit and yours upon all flesh. Bese ithi ke, your sons and your daughters will prophesy, and your young men or the youth will see vision. Buka kahle. Hayi, ibuke kahle leli verse. Uthi in the last days, akithi uJoel ukhuluma kusasele 600 years kuzalwe uJesu. But uthi in the last days I will pour out my spirit. And when I pour my spirit, these are your sons and your daughters. Lela gama elisetshenziswe lapha lesiHebheru lama sons and daughters yilabantu thina esisababiza ngo Sunday school. Those esicabanga ukuthi abana role abangayidlala in the church service. That is why masikhonza asinendaba nokuthi balapha ngaphandle. Ngoba we don't see them as people who can add spiritual value. Uthi ke ngamanye amagama, when we see ukuthi sekungama last days, fanele sibone ngokuthi umoya ongcwele abhabhadisa abantwana. Lana ngithi sifundile la uJesu esho khona ethi alifundanga yini kuthiwa ukuthi emlonyeni yabantwana nabasancelayo ngibeka indumiso. And lapha uJesu was kuthiwa wayenza i-triumphant entry engena eJerusalema egibele ithole lembongolo. One of the prophetic messiah prophetic amaJuda angakwazi ukuyiphika ukuthi this is the Messiah, ngoba wakwenza lokhu Jesu as abaprofethi babeprofethile. And ibizwa nge-triumphant era, wangena enqobile. That's where wanqoba khona yonke i-persecution, including i-crucifixion. Wayinqoba ngendlela angena ngayo and ukukhombisa kwakhe ukuthi unqobile, ngoba kwavela ngokuthi abantwana. When God changes this season, nizobona ngokuthi laba babhabhatiswe ngomoya ongcwele, baprofethe lapha phambi kwethu. 2011 I was walking ngiyendlini, ngangisahlala eduze kwe-shopping center, ngiphuma khona ngithunywe uThandeka, sesisobabili lapho singakabi nabantu, ngithumile-ke noma ngiyothengani. Ngiyagoduka-ke, ngezwa ukuthi sekunomuntu ohamba lapho eceleni kwami, wakhuluma wathi, "I'm going to use children in my church." Wasethi-ke, "Ngizokubonisa what I'm going to do." Into engangisakhonza empilo, into engayibona impilo, ngathwala izandla ekhaya. Sunday school children speaking in tongues, interpreting tongues. Labo esingabanakile, esingakabazi, abakaqali nokufakaza. Abakami ngaphambili bathi babonga uJesu nabo basindisiwe, sathuka ingane seyikhuluma ngezilimi. Makukhuluma umuntu omdala, i-interpretation ivele iqhamuke lapho ekhoneni lika Sunday school. And thina bakamoya masithi siyahlola kumuntu ka kumoya ongcwele ohlezi kithi, le ngane isho khona. Sixakeke, kanjani, kuza kanjani? There's a cost that we need to pray, to pay. Uthi ebhaleni ibandla laseGalatia, bapho ufuna ukuxuba isiNgisi nesiZulu. LaseGalatia. Chapter 4 uthi indlalifa isesengumntwana. Ayihlukile, ayinamehluko nesigqila. Up until ufike the appointed time set aside by his father. Kodwa mayisengumntwana ifana nesigqila ngaphansi kwababonisi nabalayi. Kunababonisi nabalayi esibashiyayo masikhula. Bebesisiza sisesengabantwana. Kodwa masikhula fanele basale ngoba singa bengasalanga asizungena kwi-throne. Ngoba i-throne akuyona eyabantwana, eyamadodana akhulileyo. Amen. And uma indodana ikhula kukhona izinto ezishiya ngemuva as a sign yokuthi seyikhulile. Fanele isale. Zizosala zisiza abazozalwa emva kwayo. Kodwa yona ngoba isikhulile kukhona izinto ekufanele zisale. In the last days, said the Lord, I will pour my spirit upon all flesh. Ngiyanicela amaphayidana amahle. My move from Durban Central to Pinetown is not just a general move as everybody move. It's a prophetic move. I have seen the cloud has moved from Central. There's a revival that Durban is the only piece of the puzzle of the revival engakabi aligned. Gauteng has been aligned. Eastern Cape has been aligned. Sekusele Durban. And in a Durban, the stronghold salapha eThekwini si balancile. Siya resist. But God has given you iTheku, he has given it an upper hand. It's just that the gatekeepers zaseThekwini zilele. Yeah, the gatekeepers in the church eThekwini, there are no people, there are no intercessors abalele ngathi abaseThekwini. And they are delaying the move. Ngoba prophetically kufanele iqhume la eDurban. Kade sayibona uNkulunkulu esibonisa yona iqhuma lapha eThekwini. Not only I, even abanye abaprofeti asebalala kudala, they left written prophecies. And the cloud has moved from Central because njengoba la move from Jerusalem la e-Antioch. And the Lord showed me the cloud. Now, angibabona ama-leaders amabandla la ngoba I wanted to speak this bekhona ukuthi there is rain, kuzobe kungayona i-chaos in your local churches. Oh, no shut up, nobani nobani vele benziwa abantu abangekho kumoya, abasenyameni. Jesu. Oh, Jesu. Kuzobe kungayona i-chaos because God is going to visit abantwana benu la. Amen. I'm talking about children. And nina ebadala ningafani nabapristi nibe nomona nithi abathule. Yebo. Ningilalele. When God visits your children, bakhulume benze izinto nina engazange nizenze noma nizi-experience. Ningabathulisi, bathandazeleni, baprotecteni, bayekeni benze. Ningasho ukuthi baphazamisa iprogram yenu. What kind of a church ene-program yalo okungayona ekamoya? Jesus. Ayikafiki. We keep ourselves busy doing things in decent and in order, but when the train enters the station, we leave the platform, we get into the train, and then the train will take us to the destiny. I'm speaking amazwi kamkhulu lona esibuye sivinjwe ngayo. Now ngithi ngikhuza lokho nje, ngithi please bayekeni, allow them to be, because what God is about to do izokwenza lento eyatshela uSamuel, wathi uNkulunkulu uSamuel, "Ngizokwenza into endlini kaEli nezindlebe ezizwayo ziyonkenezela." What the eye has not seen, what is never recorded in the history of our movement. You can go to the archives and check it. This is what the Lord is about to do using your children. And when He uses your children, it's not judgment against you, it's according to the calendar. Jesus. To the time. Bethi kuzofika manje kwivuselelo yey'nsuku zokugcina, ngoba ikhona ku-Psalm 100, Psalm 110. Bekuzofika kuyona ngithi ubone the youth lapho. Amen. Kuthiwa when they come to him on the day of his battle, bazofika njengamazolo. Amazolo awuwazi afika nini, wabona esekhona. There is no time la ungahlala khona uwalinde uthi, "I'm waiting to see the dew falling from the sky." But there's a time.